Bubona uqhaqhazela kumaqembu epolitiki akuleli. Ngabe usho ukuthini ngalesi sihloko esikhuluma ngaso namhlanje? Isihloko esithi usifumbu ubona uqhaqhazela mhlawumbe siqale sithi yini usifumbu ubona uqhaqhazela. Leni inkulumo yabenguni echaza nxa omunye umuntu ebona iphutha komunye kanti elikhulu naye lingakuye. Umuntu angabe sayibuka yena ukuthi awunayo nobhici njengoba ekhomba abanye abanobhici nje. Ngeshwa ke eningizimu Afrika sifikelwe isikhathi esinzima kakhulukazi abavoti ngoba kulamaqembu akhona ezepolitiki elibusayo nalawo aphikisayo aneyinkinga ezicishe izifane ezenza umvoti oqaphelayo agcine sengasaqondi ukuthi empeleni kanti ubani umuntu okhuluma iqiniso. Sizwa abaholi bamaqembu bekhuluma izinto babuye bayiphikise. Isibonelo iqembu elibusayo umzabalazo walo nokwakheka nje kwalo lalakheke ezimisweni zokubuyisa umhlaba umuzwa umlando uDokotela uDube uMafukuzela uze umlando uDokotela uFeme bonke kwakuyinto yokuthi sizolwela umhlaba kodwa umusuzwa ukukhuluma kuleminyaka edlule inkulumo ibingasasho njalo ukuthi njengoba ingasasho njalo nje manje usuyababuza ukuthi nani the qaleni abasakwazi ukusho sebeze bangena kule ngcindezi njengoba manje sekuyibona sebekhuluma udaba lomhlaba kakhulu engazi ukuthi udaba olusha abantu bona abayekelele. Uthi uyalalela futhi nakulo iqembu elithikisayo iEFF nalo uzokhumbula ukuthi laliqale lithi lifuna ukulungisa udaba labantu laba bamabhangi oABSA. Uthi masifike isigaba sokuthi nabaphela bakwaABSA baphozomele sebebanjiwe ukuthi ngempela bagile imkhuba. Usuzwa futhi abaholi babo bathi hayi manje sizokwenza ngesikhathi sethu. Uthi uyalalela nakuyona iDA le eyayithe yona ihambisana nobandlululo abanye abantu ezikhundleni uma sekumholo wayo unkosikazi uZile nayo izolo sikhuluma olunye udaba lokuthi hayi izothi samphenya kodwa beqhubeke esebenza. Lokho kuchaza ukuthi amaqembu ethu nosopolitiki bethu sebevela amaqoki lawa abayiwo abasakwazi ukukhuluma into eyodwa bayemele okwenza kube likhunike ukwazi ukuthi lelizwe liyapi ngoba abavoti badinga nje iqembu eliyodwa eliyomela into eyodwa likhulume uzwancoma amaqembu amabhunu ngoba uyabona amabhunu ashinto eyodwa nje akhuluma izinto ezimbili udaba labalimi nodaba oluphathelene nolimi lwabo abashintshi kuloko laba bakithi namhlanje uma ke wabona nje abelungu bebaningi kuyashintsha ukukhuluma uma bohlanga bebaningi ushintsha ukukhuluma uzungazi ukuthi ekugcineni kanti yini umongo walento ekhulunywa abaholi bethu okuyinto ke eyihlaze yiko ngithi abantu abasenkingeni ngeshwa ngabavoti ngoba yibona manje asebesenkingeni yokungazi ukuthi kanti iqembu lami noma abaholi bami bamele uphi umgomo yiko ngithi ke noma bekubhekana uzomnyethi hayi lo usephethe kakhulu kodwa iqiniso lithi sifumbu ubona uqhaqhazela bobabili bonke nephutha elifanayo babhala bayacishe into nezithinta bohlanga. Ngiyacabanga ukuthi ubhalile nangalolo ludaba kuyilona iphephandaba ibayedi kuphi mhlawumbe ufuna ukuthi nomfundi walo akucoshacoshe kuloko akumele ahambe nakho. Engicabanga ukuthi abafundi bethu kakhulukazi ongabohlanga ngoba siyiphepha labo nabanye nje ukuthi ake sifunde manje isikhathi lesi sokuthi sikwasiwafundela amaqembu ethu. Yebo siyawathanda singamalungu awo amanye sawajoyina ngoba ejoyinwe ngobaba nomama bethu ake siyibuze manje ukuthi ngempela kuseyiweni lamaqembu ethu akuthanga uma ngewona ake njengabohlanga sithatha isinqumo sokuthi siwenza kanjani abuyele kuyingxabo zawo ngoba ngikusho lokhu ngoba into ezungeza abantu baseningizimu Afrika laba becindezelwe ebuhlungu ileyo ukuthi izenzo zabaholi bethu izenzo zamaqembu ethu zizokwenza ukuthi umzabalazo wethu wonke wabazali bethu nabazali babazali bethu ufelwe amathe izukulwane ngamafuphi njengoba sesinaba holi nje namaqembu angenamgogodla sisenkingeni yokuthi izizukulwane zethu ezizothi manje ziyaxoxa ngoba ziyophindela engcindezweni esasikuyona ziyobuza ukuthi iminyaka engamakhulu amane onke nibulawa nidingiswa niboshwa nani boshelwa khona lokhu ngoba bazobe bengaliboni ngesabo esikhaya yikho ngithi iningizimu Afrika ngokozepolitiki kakhulukazi kwabohlanga isengpheni yamaqembu nabaholi abangenamgogodla
ngamaphutha abo umzabalazo wethu wonke ozofelwa amathe. Yiko ngithi ake sifundeni manje bakithi wonke lamaphepha noma ngabe bayede noma ngabe iliphi elinye olithandayo ake ufunde ngokujula. Ungathathi isinqumo ngoba usufundele lodwa usuthatha ke isinqumo ake uwafunde wonke bese uqhamuka nesithombe esikahle ngoba iqiniso lithi umuntu ozokwazi ukukhipha abaholi bethu namaqembu ethu enkingeni ithina bese kokugcina abohlanga bakhumbule ukuthi ufishi namanzi ufisha ukwazi ukuphila ngaphandle kwamanzi. Kulokhu amaqembu ezepolitiki nabaholi bethu bafana nenhlanzi thina sifana namanzi. Amanzi ke anamandla okwazi ukwenza inhlanzi yenze lokho okufunayo ngoba umeka shabalala nenhlanzi iphelile. Ake sisebenze njengamanzi sikwazi ukubuka sikwazi ukuphawula sibe ingxenye yokubusa. Ayingenziwa lento yokuthi kuthiwa bohlanga bahle kuphela uma kuvotwa akuthi uma sekuvotiwe phela bese selusa lokho besithenjiswe khona ngoba into eyenzakalayo manje nje ubabona bekhuluma into engahlangani nje ingoba bayasazi ukuthi asibona abantu abaqaphelayo sibahle nje makuvotwa kodwa emva kwaloko sesiyohlala njena sibuye ngokuminyaka emihlanu. Ake sisukume ngoba umzabalazo wethu sonke nokwazali bethu usengcupheni ngabaholi namaqembu angenamgogodla ashinto namhlanje ashenye kusasa. Into yokwenza ukuthi sinqobe siphinde sihlale kwi-South Africa esikhululekile nosopolitiki bethu basihloniphe. Imizukwane thina sakwazi ukubaluleka kokubambisana. Imizukwane thina sakwazi ukubaluleka kokuhloniphana. Imizukwane thina sakwazi ukubaluleka kokutshelana iqiniso. Yabona mzukwane safika kuleso sigaba osopolitiki ngeke baphinde badlale ngathi noma badlalele kithi. Ngeviki eliphelile ngithema ngenza ivideo ngakufakela enye movie la ngizoyifaka nala echaza lesimo esenzeka manje. Ngangiyifaka ngoba ngithi asixwayisaneni ngoba nansi into ekhona sidila nosopolitiki. Uma singaqaphelanga will suffer the consequences. Kodwa ngiyabona ngibuka ama-comment ngodaba likaPhakela noJacinta nongizwe kuhlanganeni kwabo nopresident uSibobani wangabizwa ubani wabizwa ngendlela esesehlukene ngayo. I-ANC la ikhona ne-DA bashaya izandla. Laba khona manje bashaya izandla ngoba sebekutshalile ukwehlukana. Emveni kokuba kube nemash ebe successful ngolwesibili lapho uJacinta wabhala ku Facebook page wakhe wathi uyabonga kubo bonke abantu abaparticipateile kwimashi ngoba bekunohlelo lokuthi aboshwe. Kodwa ngenxa ukuthi abantu abaluthanga, yes khona indawo ezaffectekile kodwa labo bese belutha abaluthanga ngenxa yemashi bekubugebengu nje bobuphethe bona. Wabonga uma kufanele ngabe kukhulunywa ngeinhlelo eziyaphambili kukhulunywa ukuthi okay next week Thursday njengoba bethe every Thursday kuyaqala ukumashwa kwenziwani kiwa kuphi kumashelwa ini inhloso yakho na yini kufuneka ini. Hayi uCyril Ramaphosa upresident ngendlela nobuhlakani ngayo ufike wayenza ngamabomu lento ukuthi ahlangane noPhakela uMthakathi nongizwe amshiye ngaphandle uJacinta. Noma labantu bengabantu abawu3 abehlukene futhi abanama organization awu3 ehlukene behlukene abayonto yodwa abayona imatheni machi bonke. uPhakela uMthakathi une organization yakhe insizwa nomtsizwa ungezwa kana organization unguye nje. Njengoba behlukene boyi3 noma ubani unelungelo lokuhlangana noma ubani engekho omunye ngoba behlukene ama organization ayi3 kodwa ukuthi ahlanganiswe into eyodwa. Ngenxa ukuthi uyazi uPresident Ramaphosa ukuthi uhola abantu abanjani laba abanjengawe nami kwesinye isikhathi abavulapha ucabanga abasebenzisa imizwa. Wazile ukuthi yazi uma ngaletha ukwehlukana asikhuluma manje ngokubasa sesifile kwemashi akukhulunywa manje ukuthi zithini inhlelo za next week ngoba sekukhona ukwehlukana sekukhona ungathembani sekukhona ukukhombana ngeminwe nalomfana kaNtombela ozibiza ngenkosi naye uyaqhubeka uqamba amanga uyaphambili. And i-social media iyaba yithuluze elihle lokuletha ukwehlukana. Uzoyibona lento kule movie engizokucaphunela yona. Kodwa nje bengithi mzukwane safunda ukubambisana. Mzukwane safunda ukuthi sithi iphutha ngoba phela sithi sizalekhiswa kelingenasici. Iphutha elikhona sizolilungisa esithe kodwa asigudluki
kulento esiyifunayo. Kodwa ngendlela esenigudluke ngayo manje senixabene. Ingakho uMbalula ume kahle waba proud. Wakhuluma ukuthi manje bengekho successful ngoba uyayiqonda into abayenzile. Uyiqonda kahle. Sele nina niyakwebhana anisamthemba uphakela umthakathi vele uyadayisa unjena ziningi izinto ezikhulunywayo. Besikuphi isidingo ngoba uma umazi uphakela umthakathi usondelene naye. Ngikhuluma ngabantu abanjengo Max nabanye bebengathatha ifoni bathi cha bhuti uyona lana wenza iphutha abonge kuphela idlule bese phambi kwabantu kuthiwa hey, let us not shift from the goalpost. Nansi into esiyifunayo. Asingashift ifocus kwezinye izinto ngoba into esiyifunayo nansi. Kodwa sengiqaphelile asizazi sifunani. Asikakazimiseli ngalento esithi siyayifuna. Uhulumeni wethu usazokutshala ukwehlukana kithi. My fellow animals, if you vote for me, once I'm elected, I will become a vegetarian. Wait, what? Did the lion just say vegetarian? I think he hit his head. No more hunting! No more chasing! No more running for your lives when you see me! Free bananas for every monkey! Free carrots for every rabbit! President Lion! President Lion! My fellow animals, today I make another promise. If I become president, I will make sure all animals become vegetarians. Mr. Lion? Yes? If you become vegetarian, what exactly will you eat? Grass. You've never eaten grass. I'll learn. And the other carnivores? They'll learn too. That doesn't sound realistic. My friend, that's why it's called a vision. Remember, vote Lion for a peaceful future. What happens when you become president? There will be opportunities for everyone in this room. Power. I like money. Then we're all going to get along very well. The public thinks you're sleeping. Good. Nobody followed us. Excellent. So why are we here? What I'm about to say never leaves this room. Of course, during the day, I speak about equality. And at night, I speak to my friends. What do we get if you win? You'll receive exclusive food collection contracts. Exclusive? No competition. I like that. And priority access to food supplies. Now you're speaking my language. What about us? You'll control national security. You know our job is insecurity? That's exactly why you're perfect for the job. I like the way you think. When I become president, nobody will understand better than animals who create insecurity. And the rivers? You'll oversee every river permit. Every permit? Nobody crosses a river without your approval. Interesting. What position do we get? Minister of Economic Planning. I know nothing about economics. Perfect. Perfect. You'll fit right in. Sir, Yes? you promised half the forest projects to the rhinos. Correct. You promised security control to the leopards. Correct. You promised river control to the crocodiles. Correct. You promised exclusive food contracts to the hyenas. Correct. Correct. And a ministry to the vultures. Correct. Can you actually do all that? That's tomorrow's problem. What happens if they compare notes? They won't. And if they do, by then, the election will be over. That's your plan? That's politics. The election is already won. My fellow animals, the people have spoken. We did it! We did it! Nobody will go hungry. I hope you're right. Congratulations, Mr. President. Let's get to work. Oil price adjustment. How much? 30%. Will anyone complain? For a few days, and then they'll get used to it. Excellent. Effective immediately? Immediately. Should I prepare a public explanation? No need. Why did the fare double? Fuel prices. Already? Talk to the president. No customers. No sales. At this rate, I'll be closed by next month.
Mr. President, Yes? the people are struggling. Food prices are rising. Transport costs are rising. Families are suffering. They struggled before me. Yes, but They'll struggle after me. then what changed? The president. Mom, can I have more? Not today. Why? We have to make it last. What's this? Our future. That's huge. Private roads? Marble floors? Private swimming pools? Only the best. For who? For us. Transport costs went up? How much is the bread? Yesterday it was 5, and today 10. 10! Mr. President! Yes? The people say they can no longer afford food. Prices are rising everywhere. What do you say to them? What do you say to them? The people must learn to manage their money better. Manage what money? Next question. 10 coins. I can't afford my medicine. We have to make it last. We voted for this? The future has never looked brighter. My fellow animals. Effective immediately, all animals will begin paying a new national development tax. This sacrifice is necessary for the future of our great kingdom. Another tax? We can't even afford bread anymore! And now this? How much more are we supposed to take? Enough is enough! Enough is enough! No more taxes! Look how many people came! I've never seen this before. No more taxes! Keep marching! Sir, they're not stopping. What is it? How many today? More than yesterday. And tomorrow? Probably more. Bring me hyena. You called? Look outside. That's a lot of angry animals. Yes. Should we worry? No. Then what's the plan? We don't fight the protest. We don't? No, we make the protesters fight each other. Now you're talking. Create 8 social pages. Done. Make each page represent a different animal group. Easy. Tell the fast animals the slow animals are holding them back. I like it. Excellent. Make every group believe they're a victim. Can you believe this? They're blaming us now? This is ridiculous! Who posted that? I don't care. I'm responding. We were marching together yesterday! That was before I saw what your group thinks of us. That's not what we're protesting! I don't care anymore. Where is everyone? At home arguing. The protest is dying. But nothing changed. Arguments continue between animal groups across the kingdom. Protest attendance has dropped significantly. The plan worked. Of course it did. Why does it always work? Because hungry animals united are dangerous, and hungry animals divided? Manageable. 3 days ago, we were all marching together. Now we're fighting each other. Uthi President la, don't fight the protest, but we must make the protest to fight up against each other. Angazi noma uyayiqaphela na lento ukuthi ilesi yenzeka kithi. Lesi yenzeka kithi. Njengoba sebejikile bonke abantu. Manje sekuhlukenwe manje kuhlukenwe ngempela. Awuyiboni ukuthi iyo le enzeka kule ya movie? Hey, lo mfo wakhanda le movie. Ngale movie ngayibona njengangamfollow wabe kufuna ngemfollow lo muntu unomqondo ohlakaniphile. Unomqondo ohlakaniphile yazi ngathi uhlala nami. Ya angiphume lapho. Kodwa nje uthi lona hungry animals united they're dangerous. But hungry animals divided they are manageable. Asho likhulu lamagama. Ngiyacela ukuze ukuphala kwakho. Ngizwe ukuthi wena ubona kanjani lo daba esilixoxayo. Njengoba manje ngishilo wasekuqaleni ukuthi asisakwazi ukukhuluma ngesuccess yematch. Asikwazi ukukhuluma ukuthi kusuka manje kiwapi. Ngisho nezinhlelo zangu lwesine nothi kuzobe kumashwa kuphi. Asikhulumi ngakho. Akushiyo ukuthi emveni kwa sekunematch successful kiwa kuphi phambili. Yingoba dila nosopolitiki into abayenzile batshala ukwehlukana.
seniyazixabanela nina nodwa nje nazixabanela nina nekhombana ngeminwe uphakela umthakathani samthembi ubani usenjena ubani usengcono bahleli bona abaphuzi wayini into abazoyenza nje bazoqhubeka bayenze lento uma futhi benamandla ukusponsor abathize bazoba sponsor ukuze lokwehlukana kube into eyandile ayikho ke futhi into abayenza kangcono ukwedlula leyo ayikho into abayenza kangcono ukwedlula nje leyo ayikho yingakho bekungafanele sehlukana kodwa ngoba sinje khona ukwehlukana bekungasifanele kodwa ngoba sinje futhi bayasazi ukuthi sinje sicontrolwa ama emotions yazi once wafika esigabeni la ulawulo ukucasuka khona awungabe usarizina once nje wafika esigabeni sokucasuka awungabe usarizina yingakho ethi umuntu ngithathe ngesinxele esho lapho sekonakele abafundi iBhayibheli bayazi kunencwadi ethi umuntu ohlakaniphile inhliziyo yakhe engakwesekhohlo lakhe ngakwa left umuntu oyisiwula inhliziyo yakhe engakwesekhohlo kodwa ohlakaniphile ngakwesokudla it's a figure of speech esho ukuthi umuntu othatha into ngenhliziyo usuke ngarizinanga kahle ayikho into wakwayenza ucasukile but uyakwazi ukuchannel ukucasuka to the right direction njengoba bekwenzeka kulama mashi okuzokwenza ukuthi kube nemphumela eright ngoba ukuchannel ukucasuka endaweni eright kodwa ngenxa yokuthi sidila nosopolitiki tabayenzile lula nje bathi hayi there is no need to fight the protest you must make the protesters to fight up against each other mhlambe khona ifunde sizozifunda kule movie mhlambe mase sesizifundile lezi zifundo sikhona sizokubona ilokho nje ngikufisa mina fisa sengathi kungakhona esikufundayo kule movie emveni kokuba sesifundile bese sihlala phansi senze introspection sithi asike sithi uphakela umthando nongizwe ba wrong kodwa i-social media ngabe iyona inkundla right ukuthi sibaqulisa khona icala okay asike sithi ke ba right asike sithi ba wrong singathi ba right asike sithi ba wrong sesikutholile nayo sikufunayo yese behlanganile nayo okay sidlulile lapho nihlangene nathi kodwa siyaphi ukusuka la ukuya phambili siyaphi masingakafundi ukubambisana sizoba nenkinga into enkulu eyenziwa usopolitiki ukuthi baqhathe nina on the ground bese bona bahlala kahle ematafuleni babonisana babe nama meeting bona ngesikhathi kuliwa nilwa nina bona bazobe benama meeting be strategize kuzama elections sayifuni lutho ezobaphazamisa ngakho le march ibifike la ebabeka khona esigabeni sokuthi bazibone ukuthi balahlekelwa yikho konke kodwa fanele simshayile ihlombo uPresident Cyril Ramaphosa uRamaphosa ke une character right akekho umuntu yabona ungakamazi umbukela kude une character right lo yababa uma ungahlala noRamaphosa ngeke into obuzisho ngaye before ngeke usazisho after ngoba uzothi mawufika kuyubona omunye umuntu ohlukile kodwa ingozi uRamaphosa ulwa thule ya ulwa nje impi lethu okuthulekile yabona ukuthi silent war cold war ulwa leyo mpi le ulwabuthule uyingozi namuntu engimaziyo okwazi ukuthatha izitha zakhe asifake under one room naye mabephuma lapho zimdefend hambo lalela iPA before iwena ama elections lalela iDA before lalela iDA manje lalela iPA manje wonke lamaqembu aku GNU akhona oyi1 oxa ku President Ramaphosa kodwa bonke babe against uRamaphosa ngoba angeke uhlale noRamaphosa bese uphuma unjalo uyingozi lapho ku president esinayo uyingozi ya kodwa ke ningavumi ukwehlukana
Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo ngiyabonga.